Sanibonani bangani bami, uMam G futhi lo onibingelelayo. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngoNoah. Sondelani-ke nihlale phansi nilalele indaba kaNoah. UNoah-ke wayeyindoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. UNoah wayehamba noNkulunkulu. UNoah-ke wazala amadodana amathathu anguShemu, noHamu, noJafethe. Ngesikhathi-ke sikaNoah umhlaba wawonakele kakhulu ebusweni bukaJehova. Umhlaba wagcwala ubudlwangudlwangu. uNkulunkulu wabona ukuthi umhlaba wonakele nokuthi abantu bonile phambi kwakhe. uNkulunkulu wathi kuNoah, "Akha umkhumbi ngemithi, wenze namakamelo emkhunjini, wenze ifastela emkhunjini, ufake umnyango womkhumbi ohlangothini lwawo, uwenze ube nendlu engaphansi nengaphakathi nengaphezulu. Mina ngizakuzisa uzamcolo wamanzi emhlabeni ukuba uchithe konke okuphilayo. Konke okusemhlabeni kuzakufa." uNkulunkulu wathi kuNoah, "Ngiyakumisa isivumelwano sami nawe, uze ungene emkhunjini, wena namadodana akho, nomkakho, namakhosikazi amadodana akho, bekanye nawe." UJehova-ke wathi kuNoah, "Nakuzo zonke izilwane uzakungenisa ezimbili kuzo zonke izinhlobo, ukuba ziphile nawe, kube ngeyeduna neyensikazi." UJehova wathi, "Zithathele kukho konke ukudla okudliwayo, kuyakuba ngukudla kwakho nokwabo." UNoah-ke wenza njalo njengalokhu uNkulunkulu emyalile wakwenza. Iphela lapho-ke indaba yethu yanamhlanje ekhuluma ngoNoah. Ngiyakholwa-ke ukuthi niyithokozele futhi nangokuzayo nizoqhubeka futhi nilalele indaba kaNoah nezindaba zonke uMam G azonixoxela zona zeBhayibheli. Nisale kahle-ke bangani bami. Ngiyathemba ukuthi nifundile ukuthi uNkulunkulu wawuqeda umhlaba wokuqala ngenxa yokona kwabantu. Nisale kahle.